usenguye naphakade uNkulunkulu wethu owalonda Israyeli usehlale baba wethu namandla amanje uNkulunkulu wethu usenasilotha singabantwana bakho egameni likaJesu egameni eliphilayo uNkulunkulu wethu oyingcwele bonakala uNkulunkulu bonakala uvuso wakho umsebenzi bonakala kubatsazwe lakho igama uNkulunkulu wethu oyingcwele baba wethu namandla sithandaza kuwe uNkulunkulu wethu othe Jehova singayaphi masuka kuwe amazwi okuphila atholakala kuwe uNkulunkulu wethu namandla thela umoya wakho oyingcwele phezu kwabantwana bakho uNkulunkulu wethu oyingcwele sibhekisa kuwe konke baba sibhekisa kuwe uNkulunkulu wethu namandla onke baba wethu siyazithoba esandleni sakho baba simusa wena ngonyama yokuphila ukuba uNkulunkulu singasuke esandleni sakho sifihle ngaphansi kwesakhe isandla uNkulunkulu ngoba esakhe isandla sinamandla ngoba esakhe isandla uNkulunkulu wethu siyafihlana silonde moya oyingcwele silonde endlela yokuphila egameni nasegazini likaJesu waseNazaretha kuse kube naphakade. Hey, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jabela Voice FM Jabela ekhaya imzuzu yakho isishumi nesikhombisa siyakulo ihora elinomona okuyihora lesishakalo lunye madoda ihora leshakalo lunye ilona ihora elinomona ilona ihora lesuke liselisikipha ke thina sithi sanwenzile umsebenzi kodwa ke umsebenzi kaNkulunkulu bakithi awupheli ngoba hawo abazalwane nje kuzomela beqhubeke nje beqhubeleke osiququmezela ukuthi usungayeki ukuthandaza ukuthandaza noma isimo singavumi noma umthandazo ungaphumi uvele unqona uhlabelele nje uvele uqule nje udumise ngalo iphimbo lakho njengamanje ake ngithi ukudonsela yona ingoma emnandi yayo iJoy Celebration bethi mangihambe nawe lesikhike nathi sister sizovalelisa nje maduzane kodwa ke before ngivalelise soqale ngithi nje ukubheka nje abathe bahlele nathi uyona Voice FM